wethu uMthandeni sicela ikhuzeke ukubulalisa izingane. Into eyenziwa uGcukamelisha, lezi ingane uyayibona ukuthi izixakekile, azikho zikahle empilweni, zisahlanganisa impilo njengosiqiniseko ngike ngihlale kuyo. Efuna yena ukuyirana ngendlela yakhe, eyinikeza imali leyo ukuthi kuthukwe ibani, kuthukwe ibani. Hayi ngoba kuthuka abantu ngoba kuthuka izitha zakhe lezi asuke ethi zihambe ziyomlwela nazo ngoba yena kanawo amandla okulwa nazo. Ethathe lezi ingane ke isebenzise nazo isuke ilambile. Ekugcineni kwenzeka lezi zinto lokho kwenzakalayo kuleli gazi leli elichithekile. Kodwa lento mayingakhuzeka kuMthandeni, eyiyeke lento i-wrong, lento yokuthi umuntu abalandeli babe khona kudala, nebhova babe khona oqhosha babelwela ibhova. Wobani babe ondidani oxamxekile, obani babe khona abantu ababemsungethe, kodwa bayazi ukuthi njengamanje sibheke ibani umuntu ohle sihamba naye. Kodwa leyo nto leyo ayingasho ukuthi sengaze ake kukhuzeke lapha kuMthandeni. Thandeni SK, Gcukamelisha, Mr Paris, ake ukhuzeke nje mfana lapha, uyeke ukubulalisa izingane. Lezi ingane abalandeli bakho zaza ngokuzokuthanda, hayi ngokuzokulwela. Wena fasa amasende uhambe uyoyilwela.